Nenabekose kusihla ngokulehlano la ku SABC 1 Mzansi for sure mangibingelele mbukeli bheka umhlahlo wakho Isimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlo kanjalo nakusasa uzoqaphela ngokuthi kunomsingo obandayo ogagamela ihla khulu esilakhele kusuka lapha entshonalanga yezo ozwenza ube namathuba ezivula kuye lapha u30% ekhulukazi endaweni esikhona lapha uCape Town imboze ngamafuke izulu mohamba njalo uyofika lapha endaweni esiphakeme entshonalanga Koloni ngathi mawukhona lapha kwaZulu Natal hamba nje uyofika lapha eMpumalanga Koloni imboze ngamafu ngempela izulu uzobusuqaphela ukuthi namathuba ezivula khona lapha kwaZulu Natal akuye u30% siyakuye lapha u60% samba njalo siyofika endaweni esikhona kuphina lapha yana eMpumalanga nakwezinye ingxenye esikhona lapha eLipompo ukhona ke lo moya nje uvunguzayo obandayo kulo lonke elihla khulu esilakhele uzobusuqaphela ke ngempela ukuthi kusasa nomsengo obandayo ngempela uqamanxile kulihla khulu esilakhele uzoshiya nje amathuba ezivula akuye u30% naye u60% endaweni esikhona lapha eMpumalanga Koloni entshonalanga Koloni uzoqaphela ke kusasa ukuthi kuneqhwa ngempela ezobeliwa lapha endaweni eseMpumalanga Koloni ozokwenza ube khona lo moya ohelezayo kulo lonke elihla khulu esilakhele obanda ngalendlela le exakile obheke nje ngempela imboze ngamafu mawukhona lapha ko Uppington sofika lapha ko Carnival Springbok nakhona lapha ko Kavina mbukeli South African Weather Service baqinisekisa ujoba ngikhuma nawe nje kusihla ngempela kunomoya ovunguza ngamandla ukusuka lapha eMpumalanga Koloni sofika lapha entshonalanga Koloni ozokwenza thulwandle kulezo ndawo ngempela thukuthele igubha amagagasa ngaba yibo ubungozi uzocela mbethu usizo siqaphele isimo senjalo salo izulu kanti lo moya uyaqhubeka uyavunguza ngamandla kusukela kusasa lapha eMpumalanga Koloni sofika entshonalanga Koloni kwaZulu Natal siza futhi mbukeli usiqaphele isimo senjalo salo ngempela izulu ungadlaleli olwandla kebhekeke ngempela ukuthi ame kanjani amazinga akho kushisa ngokuma kwefundazwe siqala kwisifundazwe salapha eGauteng uzoqaphela kuzobe iphumile inhlamvu yelanga kusasa eGauteng yonkane yize kunjalo amazinga okushisa azobethe ukehla eLipompo uzobe usuqaphela mbukeli nakhona ukuthi ngempela izobe iphumile inhlamvu yelanga khulukazi koLiphalana obheke nje koMosini azobe imboze ngamafu ngempela izulu koThoho yando amazinga okushisa azobe nguye u27 26 mawukhona lapha eMosini kanti 27 koDzanini ke mbukeli okuthasa ukhona lapha eMpumalanga nakhona izobe lilihle ngempela izulu amazinga okushisa ehlileke nokho kunjalo esifundazweni lithi uba kuhle kusikhukhuza ngaye lapha u29 ngakwembombela ngaye lapha u25 uzobusuqaphela ko Middelburg emalahleni nakhona lapha eSecondary Standard thina phathi wakhe lapha u17 naye lapha ngempela u19 mbukelo ukhona lapha kwaZulu Natal kusasa kwazise phela kunomcimbi omkhulu kakhulukazi lapha kwaNongoma obheke nje ukuthi izulu khona lizobe limboze ngamafu izulu kusuka lapha koFryhead ulunde kwaNongoma Richards Bay nakhona lapha endaweni ezikokokstad amazinga okushisa esifundazweni azobe ehlile kunomoya ohelezayo ngalendlela le exakile ubandayo amazinga okushisa esifundazweni aphathi kwakhe lapha u39 lapha u21 kanti ke kusasa mbukeli uzobe usuqaphela khona lapha Eastern Cape nakhona uzobe limboze ngamafu izulu kuneqhwa ezobe liwile kusasa endaweni esikhona lapha ko Craigdock ubheke usuqaphela ke mbukeli uthi amazinga okushisa azobe ehlile nguye lapha u11 ko Craigdock ko Graaf azobe nguye lapha ngempela u12 mbukeli usemthatha nakhona lapha koKomana azobe nguye u9 naye lapha ngempela u13 kanti ke kusasa mokhona lapha endaweni eziko Western Cape nakhona izobe lilihle ngempela izulu obheke nje amazinga okushisa nakhona ehlile ngaye lapha u17 mako Fred Ndaleka eCape Town azobe nguye lapha ngempela u15 uzobe usuqaphela amakhona koProfit West azobe nguye u13 mbukeli ukukhona lapha kusasa ko Northern Cape izobe lilihle izulu ko Uppington amazinga okushisa nakhona ehlile ngaye lapha u17 sofia lapha koKurumane ngaye lapha ngempela u17 kanti ke eFree State amazinga akho okushisa azobe ehlile kakhulukazi endaweni esikhona lapha ko Kroonstad amazinga okushisa nguye u16 kanti mase ngivala ke ngesifundazwe esikhona lapha ko North West izobe lilihle izulu ko Rustenburg imboze ngamafu amazinga okushisa nguye u22 kanti koMahike nganguye lapha u20 ko Tosca nguye u20 ngithi kilinoke emakhaya Kosithela umusa